Masane ngawe ngamamonga mangithothando lakalungene Kunanhlasi. Namhlanje eklasi sobhala indaba ezothatha amapheji amabili. Ngokusho komlilo. Siyazwana lapha? Yini lezanda bafana? Wathi zamkhwebana ngokwenza. Bukan dot, masuk asli dia sekarang je. Ini macam ni. Ini. Luaran ni awak. Minyak sengit dia minyak. Super je. Ya minyak. Okay, luka tu pada apa dulu tu? Buka deh sasa apa pampi. Oh iya. Umlilo wazume sekhaya ngoba amakhelwane kodwa ngeke ngikhulume indaba zabantu ngoba amaphoyisa asaphela. Boss apa kondo? Hey, aku bos ini asal apa? Ya kan bisa tunjukin engkau menunjukkan. Ye, pipo mo bang bolu sola. Engkau mau dia paham, sudah bilang semua dia mau menunjukkan. Pipo. Oma jangan bilang video film menunjukkan kumbi. Mungkin kita dah mau kami engifuni di soal. Ninanda nan pelu tala aku. Ongeko ongan subiya taksasa nyam ki pala kasindan. Nyam je. Nanti asyik saya menurut kesampaian gue break. Nah, itu yang video film sang PM macam macam. Ai macam ni. Ngefuki. Chết vào phản Ngefuki, ngefuki. các bạn vào phản của còn là last của điểm em chassis mà phản Wewe mau amat wa fana ba bai da bole an gane ya. Ya bon. Ai. Au fana ngin vali de. Vale am ko Ya kama yake bitanda makwini. Ai yang ni. Sema chance ya bole. Ya bole. Hey. Ai ko ne chaila za. Skulu mai kom se abale. udah kan Komedi. Ngeba mana ngenze uthi ayibambolo abachet. ngenze uthi ayibambe Ai kahle. Sapo ngibonile ngeqabula, sapo ngibonile. ayi ngaze Ngizalelo nafela ubona. Hamba kumaqala gedini. Nafethi. Ai so sibon, kambe ngana manje. hawu sukelelani ngane abajiswa Hayi, angingcono khona ngabe singambuka, ngabe sinamhlangela mhlawumbe ngingambuzi. ayinamanga ndoda ngawo Hawu uyasuka ngiqabula manje efikela ngi. Ai. Bana ubamba lengane. Hayi afika. Uza wethu. wena lo sikhweza Kuza wani. Mobanja. Siyambongela. Mbona ba? nangu mfethu Ini. hawu uthi niyathandana nje Mina ngithandana nawe. hawu Ungithola kabi. Nabahlobo ngithenga ngimbambela ubhaka awuthi ngiyambamba. Yeah.
Awafana right hayi wena ukuthola ugwayi ngene wathola amagwinya Hawu ndoda asanithekela amagwinya nangu umntwana encinga nawe nangu sela sangihlezi nginje ngathi uqamba bako usebile awu uzoyithengela amagwinya R500 futhi Entwana 2000 yes. Hey, ngishayile madoda. God. Manje plan kwenza njani? Ey, ngiyadawana nsama. Yazi madoda adlale isitolo. Adlale isitolo madoda. Isitolo sami lesi. Hawu manje adlale isitolo uyasazi ukubhida lo. Ayidlala manje. Okay. Manje thatha wena uyidlala lento lena. Ngidlala into zenjani. Okay, uzothenga. Okay, mfethu ngiyathenga. Ngithethe sile wena. Mfethu kwenze njani manje? Weqa wonke abantu abaselayinini kuthenga wena kuqala. Hawu manje bemile ngenze njani? Ngazizithethe. Ah, umhlalo wena. Hayi kuyase Into zengane usangale nto ayiboni nje wena. Okay baba sekuthenga wena manje oza ngapha manje. Ha. Ya, yes. Ngizokuthenga mfethu. Thenga yini mfethu? Thenga ama-chips. Wathenga ama-chips esitolo sey'mpahla wena. Awu mfethu. Ngisho endaweni manje. Hawu mfethu nami ngiyangicabanga nje. Angeke ngiphinde ngihlale lo njalo. Hayi hawu mfethu wenzani? Actually, they want to see you, yo.